Baba impilo ikuchallenger uthi ukwenza konke okuhle. Impilo baba ikuchallenger uthanda idlozi lakho futhi ulisupporta. Impilo ikuchallenger baba uthandaza ngo12 ebusuku. Impilo ikuchallenge mfethu ufundisa izingane zakho impilo ikuchallenge baba uyitshelile ukuthi angifune emsindo ngifuna ukunqoba. Uyitshele uthi angisafune emsindo. Uyitshele uthi angifuni ukuxabana nesithandwa sami. Hayi challenge impilo. Challenge impilo. Impilo le. Impilo baba eyabantu abastrong. Impilo eyabantu abakwazi ukuma. Impilo eyabantu abaziyo ukuthi basukaphi bafuna ukuyapi. Impilo awuyizeli ngokuphapha impilo. Hlobo. Empilweni baba ujikelwa umngani wakho. Okuwena obumqoqela zonke izinto akujikela. Empilweni ujikelwa umuntu okuwena omfaka emsebenzini. Empilweni ujikelwa umuntu ozalwa naye. Ujikelwa abantu ozalwa nabo. Impilo leyo. Ujikelwa umphathi wakho wena oreporta kuyena ekumele umhloniphe. Umphathi wakho akwenze uthi uyazama ukumhlonipha kodwa kuphushele to a corner la ungasazi ukuthi yini ekumele uyenze ngomphathi wakho ngoba uyabhilivela kuyena kodwa nje ufuna ukubona uqoshiwe, ufuna ukubona impilo iphelile ngawe. Empilweni ujikelwe isithandwa sakho enilala naso ebenimplana naso kodwa all of a sudden sivele sijike nje umuntu okumele ngabe niyabonisana shintshe abe yimpi kuwena. Umuntu engabe niyabambisana shintshe akhuzwe ongasawezwa kahle. Ngasawezwa ujikelwa umuntu ohamba naye omqoqela yonke ajike umuntu. Ujikelwa ingane yakho empilweni. Ingane yakho uyithathe mfethu uyiyise esikoleni ngoba wakhe ikusasa layo. Mzwane seyihamba nabangani abarongi ijikele wena mzali wayo. Ithi wena baba ukazi ungithande, wena ma ukazi ungithande. Kodwa wena obukhokha ama school fees. Uwena obukhokha ama school fees. Seyijikile kodwa manje ngoba isiqala ukubhema ama drugs, seyiphuza utshwala, seyibhema ogwayi, seyihamba nabantu abarongi abayifaka umoya. Ikujikela umzali uthi uyakhuluma nengane yakho, ikushiye usakhuluma uphume ihambe. Impilo leyo baba. Ungazobikela abantu. Ngazobikela abantu. Ujikelwe mfethu umuntu omthathe wena wamfaka emsebenzini uthi umenza umuntu. Ujikelwe umuntu omlwela izimpi empilweni uthi umfowethu lo umngani wami lo ajika ahlangane nezitha impi ayiphindise kuwena impilo. Ujikelwe abantu mfethu oba introduceile kubantu abama business partners wakho. Oba introduceile to attend a business bajike bahlangane ngawe. Ukuthi wena ungabusawathola amathenda akuthole wena. Show me looking back. Impilo bafethu, impilo ifuna ube strong. Impilo ifuna wazi ukuthi idlozi lakho noNkulunkulu ibona bafika kuqala. Mina ngiyohlala ngimile ngisoze ngajika into yojika umuntu. Mina ngiyoma njengale damu lami nje alisoze lasha ebusika nehlobo liyohlala linje. Ngalakha mina ngaqala lincane leli damu nje waselabali ngaka nje. This is the live video. Lalincane leli damu njengoba selabali ngaka nje. Lalincane ngiliqala. Mangizoba nensebenzo kuphoqa ukuthi angininews. Nje waselabali ngaka leli damu. Nanti jwaselabani ngaka and alihambi lodwa lamba nendliyalo. Nansi indliyalo iphakathi emanzini. Nansi phakathi awusoze wayibona iwile noma ikrekile. Never
akudlalwa ingqinamba kumele zibe khona, abantu abakuvukelayo kumele babe khona, abantu abakuzondayo babe khona, kodwa bonke abanqotshwe bazokuvukela abantu abanqotshwe, bazozama ukukuthakatha abantu abanqotshwe, bozama ukukuvala abantu abanqotshwe. That is why I'm here. Kulwela abantu izinto abazaziyo nabangazazi. Abanqotshwe baba. Into esifuna ukuyibona, phumelela. Asibone wena wakho umuzi wakho. Asibone izingane zakho oyithandayo, asibone iphumelela. Asibone ifamily yakhe iphumelela. That is why ngithe ngenze le video ngisedamini ukuze ukukhala kwami ngikhalela nina kuzwiwe le damini. Noma ufika uzofuna umakhanda oil, umakhanda oil ukunqobela izimpo ozaziyo nongazazi. That is why ngithe ngiyenze kilapha edamini. That is why ngithe ngiyenze kile damini. Ayikho into engayenza ukunqoba ingqinamba ukuthi ikwazi ukuphila wena. Empilweni focus kuwena. Focus kubantu abathembele kuwe. Focus kulegacy oyakhayo ngoba ngeke ubajabulise bonke abantu emhlabeni. Abanye bayokushiya, abanye bayokujoyina. Ima ungazama ziseki. Ngikhona. Noma ngajika kuze kujike ngisho ingane yakho, noma ngajika umfowenu, noma ngajika udadewenu, ngoba umuntu uma esejika uyakhohlwa okuhlomenzele khona. Ngisho unganqobela umuntu umhlaba wonke ubuka, kodwa mzwane esejika uyokhohlwa okuhlomenzele khona. Umuntu loyo, umuntu bafowethu. Umuntu ngisho ungaya ungamupha imali engadlile, mzwane sekujikela uyothi wengayincengile imali yakho. Ngisho ungananela umakhelwane irice, uyothi mayisekujikela ethi vela ukwazi umthandi wena ujabulela bengabezocela irice kuwena. Akaza akuncenge futhi ke rice lakho. Impilo ifuna ube strong. Impilo ufuna ube indoda. Impilo ifuna ube imbhokodwe. Impilo ifuna uqine. Show mina uking back wanyanyayo futhi fuck off. King Phaka, why ukhulume amazwi ajule kangaka namhlanje? Ngifikela umuzwa ukuthi emakhaya abantu babhekene nezimpi ezingaphezulu kwabo. Ngifikela umuzwa ukuthi emsebenzini abantu babhekene nezimpi ezingaphezulu kwabo. Ngifikela umuzwa ukuthi abantu bajikelwa zingane abayikhulisa kanzima, abanye bayikhulisa behamba ngabodwana, kodwa ingane imjikele ingamhloniphi umzali wayo. Ngifikela umuzwa mfethu ukuthi usebenza kanzima emsebenzini, kodwa imali oyisebenzayo iphelele ezandleni. Phelele ezandleni awuyiboni. Ngifikela umuzwa mfethu. Ngifikela umuzwa baba. Ngifikela umuzwa mfethu ukuthi amabhizinisi akho lapho ukhona ekhaya ayaqala ayahlehla, ayaqala ayemuva. Ngifikela umuzwa ukuthi sewukwenze konke okubalekile nokwenziwayo bengabe umuntu, kodwa still impilo benginyuka la istairs bafethu. Still impilo athi ngikuphendulele iyasetshenzwa kodwa. Ngifikela umuzwa ukuthi usukwenze konke, kodwa still impilo ayihambi ngale ndlela ofuna ngayo. Ngifikela umuzwa nje. Fikela umuzwa ukuthi ngiphumele ngaphandle. Impilo bafethu ayiyona lento ocabangayo wena ukuthi iyona. Impilo is something else. Impilo is something else. Ngithanda bafethu ukubhubha. Ngiyazazi inkinga
emakhaya enibhekene naso. Ngithi mina qina. Wazi ukuthi idlozi lakho liyalwa. Lilwela wena. Wena engikucela kuwe. Ungawangabaza amandla edlozi lakho. Ngalokuthi mina ngisoze mangabe nginilwela izimpi ngangabaza amandla iphawe ngihamba nayo. Ngoba ngiyazi ukuthi izimpi zenu nibaningi. Umuntu eyedwa uza lezimpi ezinkulu. Ifuna mina ngehlisa umoya. Ngazi kodwa ukuthi ngiyaqeda ngalo, ngiyamsolvela ngiza ngalo ngoba nibaningi. Kodwa ngizonilwela nonke. As long as mawujikile nje la. As long as mawujikile la. Kunqotshwe emhlabeni, kunqotshwe emazulwini, kuze kunqotshwe ngisho izitha ongazazi wena. Ngamehlo enyama, kepha ngemoya zikudonsela emumva. Asibambaneni bafethu. Ilona ithuba. Isona isikhathi. Les sokuthi asibambaneni. Uma singabambani thina. Singabambani thina. Sabantu base South Africa. So zinqoba kanjani izizwe? Asibambaneni. Uma omunye umbono ukuthi unobuhlakani, ungabulwisi ubuhlakani komunye umuntu. Usupport ngoba kukhona labo okusiza khona nawe lobo buhlakani ngelinye ilanga. Ngamlwisa umuntu ombona kahle ukuthi uyi-asset to the community. Ungamlwisa umuntu obhekene nezinkinga, obhekene nezimpi. Obhekene nezimpi zemndeni yakhe. Bamlwisi lo muntu lo. Bamlwisi. Ayikho into engijabulisa njengomuntu engimbonayo ukuthi uhlakaniphile and ueda ivalue kulomhlaba esikuwona. Ngoba ngiyawazi lo mhlaba esikuwona ukuthi uyini. That is why ngithatha ithuba ngithi ngicela ukukhuluma nani ukuthi lapho nikhona emakhaya azini ukuthi ngikhona. Ngikhonela kona ukulwa izimpo ozaziyo nezimpo ongazazi emhlabeni nasemazulwini. Kodwa ingqinamba azikwazi ungabukhona ingqinamba. Azikwazi ungabukhona ingqinamba. Ingqinamba kumele zibe khona. Mazikhona kodwa kumele futhi zinqotshwe. Kumele zibe khona. Kumele futhi zinqotshwe. Shomini ukingibhaka bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe nansi indlu kaMakhandakhanda Stone intaba leya. Ila ukuthi mase kufikwe khona noma kuthiwa yini elwayo silahla mawudlula kule ndlu yoshona ngale kunetshe ngale kuthiwa Makhandakhanda Stone. Bese kuthi ngapha kuthiwa iMakhandakhanda Dam. Nansi Makhandakhanda Dam in case you don't know. Nansi aliyandlu leya esedameni. Layibona phakathi edameni nansi. Ngeke nje umuntu ongenaphaba yakhe indlu ibe sedameni kanje kungafikanga onjiniya. Khulukule nibusiswe inamba yami 0798130260. Bafethu angikhulumi kuma inbox. Inamba engikhuluma kuyona uWhatsApp wane number ethi 0798130260. NgoJune soba nensebenzo enkulu kulaba abasalile ngesikhathi sinensebenzo umhla ka4. Laba basala ngoJune siyaqhubeka nalabo babekhona ngizobatshela indaba ezimnandi ekumele bafike and yakhomali kumele bayiphathe laba kade bekhona ngizobazisa nje ukuthi kumele benze njani kuphela. Ngoba njengoba kuyimanje kade nje ngiyibhizi nginwebe idamu. Benginweba nje idamu namhlanje njalo manginensebenzo enkulu idamu liyanwebeka. End of June kunensebenzo enkulu ezobe ilapha edamini kaMakhandakhanda. Tshela omunye nomunye atshela omunye ukuthi sekusukile lokho.